kambe bengilaphi. Oh, Luke chapter number 18, reading from verses number 1. Luke chapter number 18, reading from verses number 1. Bazane bonke bale emachisini nebahle. Indlela nibahle ngayo anibonakali ngisho ngaphandluka nibahle kakhulu bazane bami. And I couldn't wait to come here. Ingakho ngifuna uqala ngano benjaho ukunibona. You are a wonderful people. I love you. I love you so much. I think ubaba uTobela nonkosikazi wakhe umsebenzi abawenza la emachisini is exceptional. And that is why the enemy is fighting kule ndaba yethu yesakhiwo. Ngoba siyabona lento ethu ugombolokoqo. Kuzoba nesimo sokugombolokoqela. Ayisikhokho sawubheka phansi. But we thank God for isibindi sembandaba. Isibindi esinaso is exceptional. The focus you have in the work of the ministry. I must be honest. Mina nje ukungibona happen noma ngathiwa uJesu ukhulumile wathi. Mina problem yami ukuthi mangikhuluma ngifuna sibhekana nomuntu. Manje khona umuntu prophet la bamshaya ke emeyolwandle esasho ethi today is your day. I'm declaring kwaqhamuka omunye wathi unamanga mina ngingayiyeka lethi kumjabule ngempama. Ngijabule ngempama enzima. Ay bazane bami, you know ngicela sibashayele izandla bazana basemachisi. No. Ngitshele umlamla ngathi umlamla noNtobela ngibizwa ngempela ngine proof ukuthi ngibiziwe ngathi proof yama open air. Mina nje lento yangidida ngisemncane okay. Thiwa ngifakazi ngithi ngizofakaza njalo umuntu ehamba. Ngendlela. Akame phela bese ngiyamfakazela kuthiwa ayakami uzozwa noma yale ngithi uJohn uthi hayi ngicela ukufakaza abanye. And we are grateful and the impact that you are making basana bam. Thank you for standing with Umfundisi in all aspect. uNkulunkulu akangiphi imali ngithengele uNtobela imoto nonyaka not another this year. Bazane bami kulonyaka ngizothengela uNtobela. I tell you, I'm gonna buy a car ngingedwa ngifike ngithi Ntobela qhubeka nomsebenzi wenkosi. Yes. Imoto yakhe ilukile ishana nalezi zinto lezi. Yabona ufuna ngimphumuze kube khona imoto yomndeni kube khona umsebenzi wenkosi. It's a promise that I shall keep. Amen. Mina ngikhulumizwa madlingozi ngakhiwe kahle nje. Mangikhuluma ngisuke ngisopa. Ngeke masiphuma ngithi yenceko ezizinto kaboza. How favor? How are you? I didn't see you here. God bless you my dear. Umdlali wenetball ohamba phambili ya. Uhlezi nomdlali wesoccer. Bahamba phambili. Love you. Right. Luke chapter number 18 verses number 1. That was an appreciation. Bazanabam, you are wonderful. The commitment you are proving. Angazi ntola mesisine sakho kuyoba njani uma kukuhle nje sikulo sale. uNkulunkulu akasizwele. Amen. I am reading verses number 1. Luke chapter number 18 verses 1. Then he spoke a parable to them that men always ought to pray and not lose heart. Wabalandisa umfanekiso ethi kubo umuntu umele ukukhuleka angadangali masithandaze. Lord, we pray on this first day of our prayer and fasting that you speak clarity, give us assurance, give us understanding,
And Lord God, raise our expectation from your word and what you are able to do. Transform us, equip us, that when we leave this place, we are no longer the same. In Jesus' name we pray, amen. Pastor Bami, I want to make these two statements. Kumede uNkulunkulu akubusise. Yaphendule yonke imithandazo yakho. Ngicela ukuthi uNkulunkulu angakhohlwa wena. Uma khona abantu abakukhumbulayo, I pray that he remembers you. I pray that he remembers you. I pray that he remembers you. Akusekudde futhi kumele sekuseduze. Your faithfulness, ikhuphe yafike emazulwini louder than your voice. It has been louder than your voice. I hear it in the spirit. I hear it in the spirit. Ungaze thithi kuyabuza ukuthi kuyokwenziwani ngoGumede. Ngizwa amazulu esho njalo mangini. Kuthiwa kuyokwenziwani ngoGumede. I pray that the Lord remember you. This week I pray that on these prayers may he attend to you. May he attend unto you. Praise the Lord. I feel the prophetic heavy on this stage. Amen. Pastor Lebam. So just bear with me. There are two statements engifuna ngizenze just to establish a thought around prayer. Esokuqala is that prayer is a principle that profits. Umgomo onomvuzo. Uma wenziwe accordingly, faithfully and consistently. Uma wenze ngokuthembeka, wenza njengoba kushiwo, wenza njalo njalo. The challenge with us believers, we visit prayer. Prayer to us is an event, not a way of life. Uma ungaphili ngomthandazo, ukhona izinto zomthandazo ongeke uzozibona ezingaveli ngoba uthandazile, ezivela ngoba uhlala uthandaza. There are things that are a product of always. uJesu umuntu umelo ukukhuleka njalo always or to pray. So I'm saying to us, ufuna wazi ukuthi umgomo wokukhuleka, the principle of prayer, uyenze accordingly, faithfully and consistently, you must profit from it. Awuvakashelwa umthandazo kwakhiwa khona. Ufuna wenza umthandazo kube location yakho. Mangiphinde bazobamba. Wenza umthandazo kube ila wakhe khona, ila uhlala khona, ila utholakala khona. So that you do not pray because usenkonzweni, you do not pray because iprogram yasesontweni ithi siyathandaza bese kuyikhathi ukukhumbula umthandazo. Prayer must be a way of life. Right was on the bank. And upon that, if that's the case, then always feeling uThina, therefore nothing substitute prayer. Mangiphinde umthandazo ayikho into ongathi uma uyenza uthi nomthandazo sowukhavekile. Ngicela nithi amen. Unganikela akusho ukuthi umthandazo wakho sowukhavekile emnikelweni. You will recall an angel that came in the book of Acts. Ithi imkhuleko yakho nemnikelo yakho seyikhuphukile yafika ezulwini. So akutanga ngoba enikela basekuthiwa nomthandazo sowukhavale. He made the point that he gives and he prays. I'm saying, ngicela nje lento yenze isinke in your spirit, nothing substitute prayer.
ayikho into ethatha indawo yomthandazo. Mongathandaza ngawuthandazanga. Noma ungenzani eza ngomthandazo yoza ngomthandazo kuphela. Njengoba neza ngomnikelo iza ngomnikelo kuphela. Kamsindisi kwenziwa imigomo yakhona yanga overlappani. Omunye uhamba lane wawo nomunye umgomo uhamba lane wakhe. And the intention is that you profit from those principles. But we are zooming into the principle of prayer. I'm saying, ungalinga ucabanga ukuthi mawusuzile enkonzweni nendawo yokuthandaza sayikhavekile ngoba usenkonzweni ayikakhaveki. Ungacala ngoba sowugculile bese uthi indawo yokuthandaza sayikhavekile. Ithanameni yobantwana benkosi. Nangiphinda I'm saying, ngicela uyazi lento njengomntwana kaNkulunkulu njengomzalwane ukuthi in your personal life nothing substitute prayer. Ayikho into ethatha indawo yomthandazo. Ayikho into ethi uma uyenza kuthiwe noma ungangasathandazi. And the proof of that is Matthew chapter number 6. Uma ufunda kahle iBhayibheli uthi chapter 6 uNkulunkulu wazi esikudingayo singakaceli. Uyazi manje ukuthi uyazi akusubstitute ukuthandaza. Ngoba noma azi kodwa ulinde sithandaza. So in your life, in your planning, in your activity, you must know that nothing should take the place of prayer. Because ayikho into emele umthandazo uzimele wona. Ngicela nithi amen. Amen. Angiphinde le statement, nothing substitute prayer. So ke ukuthi sofikile wa clean isonto akusho ukuthi therefore so covered in the area of prayer. Okaka covered mawuqeda uclean isonto thandaza. Ukuthi uye worship akusho so covered in the area yomthandazo. Before you worship and after you worship, during worship thandaza. Ngoba ayikho into oyenzayo bese kuthiwa seyikhave nomthandazo. Cela leyo nto it sink to us. Because there is a tendency with us believers of thinking that mawenza okunye sekhave nokunye, not in prayer. Angiphinde not in prayer. Mongathandazanga umthandazo awukho. Umthandazo ukhona ngoba uthandazile. Nalizo lelo point. Uma uke wathandaza okwazi ukuthi umthandazo ukhona. Mongathandazanga umthandazo awukho into your life. Umthandazo ukhona empilweni yakho ngoba kuthandaze wena. So much that ngizokwenza uqaphele la umntana sekhaya. Noma ngabe uthandazelo akusho ukuthi ungabusathandazi. Awona khona tendency yokucabanga ukuthi uthandazela ukuthandaza. Ukuthandazela enye into ukuthandaza enye into. Ukuthandaza kupersonal into ofuna ukuthi wena njengomntwana kaNkulunkulu uyenze wena. Then it's called prayer. Mongazange wathandaza ayikho into ongayibiza ngomthandazo empilweni yakho noma singathandazela. Umthandazo ngoba kuthandaza wena. Uthi uJesu le statement esifunda uthi umuntu umele ukukhuleka. Kusho ukuthi ke akathi isonto kumele likhuleke. Akathi abazalwane. Ngamamazi prayer is a personal thing. Umthandazo kuthandaza mina othandaza is personal. Amen. Bazalwane bami. Akusiyona into yethu, into yami. Noma singathandaza sisonke kodwa kuthandaza mina. Ngiyacela uyithathe lento yomthandazo ibe personal. Uthi before kuba umthandazo wethu, umthandazo wami. Yimina othandazayo. Uthandaze umthandazo ngoba kuthandaze wena. Hayi ngoba sithandazile. Bazalwane. Hey, le class is strong. Uma ungathandazanga awukho umthandazo kuwena. Umthandazo ngoba kuthandaze wena. Uthi uJesu kwe umuntu umelwe ukukhuleka angadangala. But ngifuna le statement esithi umuntu umelwe ukukhuleka. Ngifuna ube nesithombe sokuthi iqiniso kangakanani ukuthi umuntu umelwe ukukhuleka. Nasi sibonela. uJesu uNkulunkulu. John 1 will say, in the beginning was the word was with God, the word was God. Lo word uJesu. And lo Jesu uNkulunkulu weze emhlabeni. John 1:14, and the word became flesh. Kwaba umuntu. Abafunde kakhulu bathi incarnation.
when uNkulunkulu emphathini yami wanende waba umuntu sowuthola ama record athi selishona ilanga eyedwa wayentabeni wakhuleka ubusuku bonke. Ama translation wathole ethi kwathi ekuseni kusesemnyama waphuma and went into a certain place bese ethi there he was praying. Manje lothi umuntu umele ukukhuleka wathi naye ukuba abumuntu waqala indlela yokukhuleka. So lo sitshela ukuthi sikhuleke yilo oyiqale wayehamba lendlela wabona ukuconclude from experience ukuthi umuntu umelo ukukhuleka. So that lento yokumelo ukukhuleka to pray always siyibona mase phambi kwethu na Lazarus ufile uJesu phambi kwethu masizwa umthandazo wakhe uthandaza indlela ehlukile ngoba mawucheck uJohn 17 umuntu umthandazo uthandaza nje uyawona la kufila umuntu kodwa mfushane kakhulu umthandazo. Lo mthandazo uthi Lord, I thank you that you hear me always. Lord always speaks to the always before Lazarus died. Uthi the statement that Jesus underline, I thank you that you hear me always. uJesu une assurance yokuthi ubaba uyamuzwa. Uthatha ekuthaneni kungakafi umuntu, ungakaguli umuntu. Wayeluke eshona entabeni eyedwa, wayeluke evuka ekuseni entathakusa eyedwa. So usene assurance ukuthi ubaba ozwayo loya. Hallelujah. Mawuphinde njengoba nje lukuyanina ethandaza yedwa usene assurance ukuthi ubaba ozwayo. Note the second thing that uJesu went to prayer ungafanga umuntu, went to prayer kungaguli umuntu. Unalokho uzothola ukuthi wayezokwenza imangalisa athi meqeda ukwenza imangaliso bese kuthiwa wasekhubukela entabeni. uJesu would go and pray engaphushwe ingxaki. Ngoba wenze ukuthi sibone ukuthi le ndlela yokuthandaza akusiyona yabantu abanezinkinga. Thina abazalwane sine tendency yocabanga ukuthi umthandazo impendulo ezinkingeni kuphela. Kanti ngoba Jesu umthandaza indlela yokuphila izinkinga zingabi khona zingakafiki. Ungakazi ukuthi ziyoke zifike. Zikufice usedolweni. Bese zithi mase uma usubhekana nazo ungabusaba umthandazo ulanda kude. Ulanda vesi ngoba uhlala khona. Bazalwane bami. Mangiphinda I'm saying mawubuka le statement sa Jesu ukuthi uJesu umuntu okhulekayo wakhuleka kungekho inkinga. Lenza ukuthi uyishintshe lento yokukhumbula umthandazo ngoba your life is challenged. Akusimthandazo lokuthuka. Mangiphinda uyinqabe lento ekukhumbuza umthandazo ngoba usunezinkinga akusiwumthandazo ukusaba. Because ngizoprove ukuthuka nokwesaba lento because if ungaba nesinye isixazululo ngeke uthandaze. Because lezo zithandazelayo lizongena sixazululo sazo. Manje sesiyabona ukuthi uphushwa izinkinga ezingaphezulu kwamandla ukuthi uthandaze. Uma usangayihandlisha usibona isidingo somthandazo. So sesiyazi ukuthi akuzona izinkinga ezithandazisa umuntu. Umuntu kumele ukukhuleka. Inkinga ikhona noma ingekho. Umuntu kumele ukukhuleka. Ngicela siyakhe lento abantwana basekhaya namhlanje sivumelana ukuthi ngokaJesu uma umuntu umele ukukhuleka. It's how you live, it's your identity, it's your lifestyle. Ngoba uJesu ukulinda ukuthi ukhuleke. So I'm saying two things, note those things are very important. Prayer is a system that should profit you when it is done accordingly, faithfully and consistently. Ungayenzi hit and run emthandazweni yakha khona. Bazalwane. Amen. Ngithi mina yakha khona. And it becomes worse uma kukhona uNkulunkulu ayenza kubantu ngempilo yakho. Funa wakhe double. Angazi ngikhuluma kahle. Uma usuze waba yiasha funa uthandaza ukusidlula sonke. Uma usuze wabhakisa izimoto funa uthandaza ukudlula sonke. Uma umshumayeli ufuna uthandaza ukusidlula sonke. Uma uyacula ufuna uthandaza ukusidlula sonke. Uma uklina isonto ufuna uthandaze ukusidlula. It becomes worse uma sekunento yenzeka umbuso kaNkulunkulu. Your prayer must be doubled.
your lifestyle of prayer ifuna iphindaphindeke kabuye, because as I've said to you, lento yenza does not substitute prayer. Kunaloko, if you are doing things that advances the kingdom of God, you are becoming a target to the enemy. May I make this statement? You are safe if we are sheltandazai. You are safe if you practice monto. You are safe if you are a worshipper etandazai. You are safe if you are a preacher otandazai. You are only safe because of your prayers, not your gift. Never think to be talented substitute the lifestyle of prayer. Oh, was that on the right God? Amen. So I'm saying, therefore I'm saying, Sibu Evangelist doing the prayer accordingly, nothing substitute the place of prayer. And I'm gonna make another contribution on that one. Two things. The first thing is that we should look at prayer on the stance of Christ when he's teaching about prayer. But abafundi, Lord, teach us how to pray. And then uJesu uqala isubject of prayer. Udman Tandaza say, our Father, Baba wethu osezulwini. Ngicela sibuke lento. Labafundi batshelwa ngoNkulunkulu kanjalo bazi uNkulunkulu osezulwini yonke lento. uJesu uthi mase ninanthandaza as disciples njengabafundi. Ngizokhuluma nje ulimi olusimple njengabazalwane uthi nina manithandaza manisezothi uNkulunkulu manisezothi inkosi senizothi baba. And the purpose of this baba is pointing to a relationship than just worship. Bazalwane ngicela nithi amen. I'm saying angiyiphinde lento uthi uJesu angifuni nimbuke ewusimakade nimbuke uThixo nimbuke engqungqulu nimbuke nje kanjalo ngifuna nimthathe nimrate ku level yokuthi ubaba, so that whosoever has a father uzoba ne picture yokuthi unjani lo uNkulunkulu embuka from trending on the premises of relationship than just a God who is I'm serving. Khona umehluko maye uNkulunkulu engimkhonzayo, khona umehluko maye ubaba kimi. So would you just come to that? Therefore, nizoya kuyena as a father, not as God. Your approach is that he is the Father. Hallelujah. So when I'm praying, I am praying to the Father. When I'm calling to the Father. uJesu uyayazi relationship yomntwana nobaba. You're right, bazana bami. uJesu lento ayikhuluma uyayazi ngokuhlale kakhulu noJoseph lapha ubaba wakhe wenyama. Uyayazi indaba yobuhlobo ukababa nomntwana. Ukuthi leyo into ongeke ibusiness ayikwazi ukuyihlukanisa, isonto alikwazi ukuyihlukanisa, imali ayikwazi ukuyihlukanisa. Uyazi ukuthi fathers will always prioritize on their kids. Uthi ke umune picture yababa ongalenzi iphutha unokhuleka naye approach as a father. Uthi uwazi ukuthi ubaba ngisho noma ikuphi ngicela noma yini ngicele ngisho nengazi ukuthi akanawo amandla ukukwenza. Ufeva ngelanga wathi ucela sithenge omunye umuzi. Yehlisa baba. Ufeva wathi sicela sithenge omunye umuzi ngelanga. And wathi ufuna umuzi oneswimming pool. Sawuguglisha sawuthola la washona ekamereni wabuya no 20 rand wathi nansi imali sikhona. Hlanganisa isigcwalisele. Sithenge lo muzi. True story angisho ingane wami. True story. Lesibindi eza ngaso kubaba wakhe. No 20 rand nendlu ebhaliwe la efonini 1.8 million. Is it 1.8 or something? Lesibindi eza ngaso sithi ubaba can do it. Amen. That is the relationship we have the Father in heaven. As ayikho into emqala amandla kuthina. Awubazalwana ngazi noma ngikhuluma nani. Ayikho kithi into emqala amandla. Thina sine picture ukuthi angenza konke. Sinesithombe sokuthi uma kuthiwa khona into okwazi ukwenza konke ubaba.
ikhona uzama. Hallelujah. You know wathi omunye umngane nami ongaphiwanga isidumbu cishe kanjengomsaka kodwa kusho ukuthi umuntu omncane ngene isidumbu. Wathi omunye umngane nami onjalo ngesidumbu wathi hey lo uyabheda kabi ngithi mina yini ukuthi ubuya yakhala la uyakhala ukuthi khona ubaba omthusile kanje umtsheli wathi ngizotshela ubaba uthi nami ngiyaphuma ke ukuthi ubala uthi singane yami mangithi jebha ngathi ha and ingane yakhe ayibabona size ngoba akekho umuntu odlula ubaba wayo awubazana ngathi ngamshumayeza namhlanje enganeni in the picture of the child akekho umuntu odlula ubaba manje uthi uJesu yani uniphushela kulelo khona so that noma ngabe ubhekana nani content khona ubaba bazalwana ngiyamcela namhlanje content khona ubaba la khona ngine conviction yokuthi there is a father so imtaba mayiphakama kodwa imdlula ubaba ubunzima mabukhula kodwa umdlula ubaba nginesithombe sababa ongahlulwa ilutho on the right bazalwana. Oh Lord. So to just when you approach the Father, is Aguya on that picture that Ubaba. It's not just God Ubaba. No. So you approach him on those premises. Ngifuna masithandaza namhlanje uduma amazulu. Yabona ngifuna masithandaza namhlanje into ethi isheshe ngoba ibanjezele ukuthi siyamzungeza ngoba besinasi isithombe sokuthi ubaba and no baba akahlulwa ilutho bazalwane bami ngintshela iqiniso ubaba wami usanda ukumbeka ubaba wami sasambeka anginayo into ethi khonto emehlulayo wazi wahamba emhlabeni isithombe sokuthi khonto engamhlula asekho wazi wahamba emhlabeni so it's the same attitude that we are called into ukuthi masibuka ubaba osezulwini sime lapho from the idea we have of the father wasemhlabeni ukuthi lo baba akahlulwa ilutho so mangimthandaza akahlulwa ilutho mangimbiza akahlulwa ilutho mangikhala akahlulwa ilutho mangimemeza akahlulwa ubaba nje. My Lord. Right, so I'm looking to him as the father. So I'm saying ngifuna establish and good. First thing is that we pray because we are in a relationship with God and this God is the Father to us. Then upon that, as not choice, we keep our relationship through communication. Lobuhlobo bethu naye benza hlala isikhuluma naye. I'm going to explain that one. Ubuhlobo bami nobaba osezulwini buqiniswa ilokukhuluma njalo njalo. So ayikho into engipush ukuthi ngikhulume naye except that he is my father. And the proof of that is the love I have for the Father. I can't wait to tell my father how I am feeling. I can't wait to tell my father how I love him. I can't wait to tell me the details of my life. The only person engimthemba ngayo ubaba. So uthi uJesu akabe ubaba kwena so that noma ngabe ubhekana nani unesibindi sokuza kuye ngoba ubaba. Nikhona bazalwane bami? So this is the when I was talking about, therefore on the basis of the relationship that I have with God as my Father, therefore love is pushing me to pray. Mababuza ukuthi wathandaza ngakuthi ngithanda ubaba osezulwini. Hayi man. Hayi angithanda anginankinga ngithanda ubaba. Ubusuku bonke niyathandaza, yes we love him. Ubusuku bonke nikhala kuyena, asikhali isikhaliso lusizi, siphushwa uthando. Hallelujah. Manje samcabanga ubaba sesizibuza ngabe silapha. Ukuba azange wafika washintsha ubomi bethu. Ngabe sibheke ukuthi abakamsima ngabanjani, sisibheke thina sithi hey kamsima ngakulo la ngizalwa khona kamsima akekho waka wabanje mina nginje bese ngizibuza kanjani ngithi kukhona ubaba odlula umsima ngabazalwa bami ubaba osezulwini. So that pushed me to love. Ngimthanda lo thando lami ngimthanda ngomkhuleko mawubona ngiguqile angiguqile ngoba nginamadolo ngiphushwa uthando. The love I have
for the Father. Ito ngona ngakakhulumi nani mangikhulume nawe. The love I have for the Father, into nje into engiyifunayo ukutholakala ngiphambi kwakhe. I pray because of the relationship, the motivating factor behind my prayers is the love. Ubaba ngiyamthanda. Ngenxa ukuthi ngiyamthanda, I can't wait to call on him. I can't wait to speak to him. I can't wait to tell him everything that I go through in life because I'm in love with the Father. And in the picture of hallelujah. It's a motivation for you. And this thing, wishing it which I express through prayer, which is my life. It then has something to do. It lends me to an intimacy and a better understanding of how my Father is. So, yabonke angithandazela ukugcotshwa la. Angithandazela amandla, angithandazela ukusetshenziswa. Ngithandazela ukuthi ngimazi yena. Amen. So because what's gonna lokuke ngivela njalo kuyena ngo 4:30 ekseni. Ngo-6 noma ngo-5 noma ngo-3 noma ngo-12 lokuke ngivela njalo ngosuku ngithi mangimfica angafani nayizona lo kade ngimbona ekseni mase ngifika ntambama use upgradeile. Actually he's not upgraded, he decided to show me another side of him. Because he remains the same. Into ayenzayo nje ukukhuphula ulwazi lwami ngaye. Hallelujah. So the intimacy ezalwa, a continuous conversation with him lends me to a progressive revelation. Lokuke ngikhuluma njalo naye kungiqinisa ubuhlobo nami bese kungikhuphula ngokwesambulo sokumazi yena. Hallelujah. uNkulunkulu uyanqaba ukuqhubeka afane sofike kuyena. Hallelujah. Uma ufika namhlanje ekseni wafika wathi ngifike namakhaka mawusobuya ntambama uNkulunkulu uzonqaba ukuthi ubone okubona ekseni. Hallelujah. Imvelo kaNkulunkulu ithi ngoba usiyalazi le side lambe semuva kancane athi siya nandawana. uNkulunkulu uyanqaba ukuthi khona umuntu ongahamba emajisini athi sengiyamazi uThixo. uNkulunkulu akafuni kube kunomuntu nje eshepthini ongasukuma athi uThixo ngimbonile. uthi uNkulunkulu no, umuntu ngibonile look again. uthi uyabheka bese kuvuka into ethi yena wehlukile because he akafuni ana umbala wenkomo usimakade. Your continuous conversation lends you to intimacy, and the intimacy lends you to a progressive revelation. Uma uyaphilisa ufuna ukukubonisela ngeside ukuthi angiphilisi nje kuphela ngiyakhululana futhi. Uma uyakhululana phela kwanele, I'm going to show you another side. Angikhululani kuphela ngiyaphumelelisana. Uma sekuphumelelisa I show you another side ukuthi akuphe uNkulunkulu he does not have one color. Therefore, our approach to him is the love we have for him because he is the Father to us. Now, ngoba ubaba ngakho ke siyamthanda. Lolu thando sin expressa ngokuthandaza. Hey. So I'm putting on a table the easy way to pray. Because all along you thought sithandaza ngoba sixakekile. And ngoba wesimusa usibona sikhala. Uzudabukela uthi awubandle kaze ubhekene nani uprofeti. Angibhekene nalutho, ngibhekene nobaba. Angiphinde angibhekene nazinqaki, ngibhekene nobaba. Angibhekene nabunzima, ngibhekene nobaba. So yamonga imbuka, behold his beauty. Ngizibuka nami ngizibone ngingafanele. Ngimanga ngibheka ngithi angifanelanga. Kodwa wangithanda ngomusa bese phumula lo nyembeza liphumi ngoba impilo inzima luphuma ngoba ngivuma mikhulu yamangalisa imisebenzi yakho Thixo somandla zilungile izindlela zakho mangibhekana naye ngivuma umkani bakhe ngithi kuba ufikanga ngabe ngilaphi
what pushed me to prayer is the love I have for him. How bazalwane bami, ngicela lonke leviki sithandaze ukuthi siyamthanda. Mawuphapha manje ebusuku noma ngangamnamningi amagama mawuphapha uthi Lord ngicela ukwazisa Thixo usithando sempilo yami. Uthi Jesu mangivuka nje ebusuku mangivula amehlo ngiyazibuza ukuthi uma bewungekho bengiyawavula yini. Uthi mawuvula ikhabethe ubona ukudla ubona ushukela ubona yonke into uthi uwe Jesu lo. Uthi mawuvuka nje waphefumula ngiyacela uphefumule bosumbonga uthi ungubaba onobubele. Ngiyacela mntwana wasekhaya ngiyacela leli vika ake siliphushe ake siphushwe uthando. Ake siphushwe uthando. Zithi izingane masithi ziyadlula ekamereni zikuza uthefula kemthostaphayi nerekando zumbia abasha sentemato katapaya. Uthi mawukhipha amagama uthi Lord I love you bese uqhubeka yindere mango mozundea atama shapapaya leka sumama. Uthi wenza njani nto ushite yodwa uthi Lord I love you. We pray because we love him. We pray because we love him. Asipusha izinkinga. Yabo leli vika asinazi inkinga abadala wasekhaya. Ayikho inkinga engilethela, ngilethwanga inkinga la. The first thing angifakanga izinkinga. Ngifake ukuthanda ubaba. Uthanda ubaba kuyanqaba. Noma ngabe ngikwami bantu basekhaya, ngabe ngihlalela endlini manje ngihlulwa ukuthanda ubaba. Nginqatshelwa yikona ukuthi ungahlala kanjani. Ngoba abanye bake bafu babhekile waphila. Ungahlala kanjani? Oh bazalwane bami, yankulu indaba yokumthanda ubaba. Konke ngeke ngiyiziphe. But I was trying to make an introduction here, we are taking direction. But I'm saying to us, Magwazek, si pusho uthando. Baba, we'll look at our lives. We say, yes, nabe, salahleka. Bese ukhuluma nami uthi halwa, zelwa, yazula, wangi, sindisa nombi. Lento nje ngibhuqisayo nje. Ngibuka uthando lo awubazalwa mangiqedile kodwa lento iyangihlula ngibuka uthando ngithandaziswa ukumthanda. Ngoba ngangisezonweni zami wangithanda. Ngangilahlekile wangithanda. Bazalwane bami into engiyona umehluko uthando lokababa empilweni yami. Nami ngizalwa kamsimanga njengabantu bonke abazalwa ezibongweni zami. Into abangihluke kamsimanga ukuthandwa uyena. Manje I can't wait. Noma ngiyaphaphama hawu baba. Oh baba bangi yabo ngiyabonga nande hliziyo yami nanje ngikukisayo ngibonga ngenhliziyo yami ngibonga into eyodwa nje wangithanda na. We pray because we love him. We pray because we have a father. We pray because the more sisondela is the more ashuka. Manje sengiyonqatshelwa yini sengiyawuvinjwa yini uma engakini. Bani yawumelana nami. We have a father. Mangphinde, we have the Father. Amen. And the proof of the love we have for the Father is the prayers we do. Ngithandaza ubaba. I pray because he's the Father. Pray because I love the Father.
ngicele umama umsima ngazothandaza. I pray because of the love I have for the Father. Let us all stand, Basamam. We're all going to pray and just tell him, Lord, we love you. Ushanaya libakado sikede shienda. Una mama masa